Yebe baba Paul ufikeleni ibuyela kwamastand emthandini nomlaleli wengosethe emnandi ngiyabingelela usula namhlanje sidudla Mavis mfowethu ngithemba uthi right ke kanye nomlaleli weJoseph igama ngingusiyalo nguthandwa yimi nguMankwebevu ngingwakazwane ngikuphathele zona usukula namhlanje ngikuphathele le yansizwa ngiyazwa ukuthi ke ingonyama yehlathi uyayikhumbula ndimeni yomculo kudala kwasiba khona ishaya ingoma ikhiphile ke kulonyaka ka2024 ngonyama yehlathi mfowethu Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele kuwena mfokazwane ngibingelele kuSidudla Mavis nakuwona wonke umuntu olalele iJoseph FM ngiyabingelela kubona bonke abathandi kakhulukazi abalandela uMaskandi njengamanje lo okhulumayo ingonyama yehlathi ngicela ukunethulela umsebenzi wami omusha shawe CD eliphumile elitholakalayo kuwona wonke ama-online stores elisihloko esithi inyanga iphumile ngiyathemba abaningi bazolijabulela kakhulu ngiyacela ukuthi abantu bengeseke ngiyacela futhi ukuthi nabahleli bemicimbi bengiqashe ngibe ingxenye nje yemicimbi eminingi kuyisibusiso ukuthi ube phambi kwabantu ngiyacela nami ukuthi ngihleze ngiphambi kwabantu ngicela ukuthi inkosi inibusise nonke ngiyabonga kakhulu Sisalapho asambe siye kumcineka khumbula ukuthi ingoma kazwelonke osukwini lanamhlanje ikhona insizwa ke zimenyiwe ukuthi ke ayizoyibhika lapha ke eThekwini sobe sisoke ke siyishaya ingoma kumnandi siyobukovu sizwe bengamafolo kaMaskandi indaba ithi ke umcineka ke sitshena kabanzi ukuthi ke ngabe lo mcimbi uhamba kanjani obani futhi abanye abawesekile kanye namagoso einsizwa aboba ingoma ingenye yamasiko ethu ikakhulukazi thina abantu besintu abamnyama ingoma ke ukukhuthaza ubuntu phakathi kwethu sizifunda sizigodi ezahlukene singama province ahlukene isilo ingoma isenhlizweni yaso ingakho isilo lomcimbi ingoma kazwelonke siwethile sawunikeza igama masulokotha sathi umkhosi wengoma njengoba kuwumkhosi ke isilo uma ngabe kuzoba nomkhosi ezweni siyawubusisa sesubusisile ke isilo samemezela kuzwe lonke ukuthi siyawubusisa sacela amakhosi nezizwe zonke ukuba zidedele intsha ikwazi ukuthi izoba ingxenye yalolu suku olubaluleke kangaka kuthina lapha kaZulu uThokozani Langa abe igoso lethu benoshri ukuthi baqinisekise ukuthi bayilolonga insizwa lezi bakwazi ukuyithintathinta zifike zizoletha isupport emcimbini wamagoso Angithi uyazi ukuthi eGoli kuzoba khona indumezulu yomcimbi ingeyokuqala nqa umcimbi kaMaskandi ozokwenziwa eGoli omema abaculi abaningi kangaka lo mcimbi lowo wazonga ukuthi ke ibadedele Maskandi Festival into ezokwenzeka ke ile kuzoba khona ama activation azohambela wonke ama hostela njengoba wazi ukuthi osukula namhlanje kune hostel abazolambela bazobe phetha amathikiti betshena abantu ukuthi na umcimbi usukhona Scoop Setesh umfoka Dlamini usitshana kabanzi ngalo hlelo labo abalenzileyo sanibonani uScoop Sedeshwa kaDlamini lo sithi sinaze singama activation wabadedele Maskandi Festival ezoba nge-13 July kodwa ke sizoba nama activation ungidlalela umcimbi ozoba nge-13 July lapha eNewtown ama activation esizoba nawo kuzobe kuyi activation ezokwenzeka eDube ehostela kodwa sohambela futhi namanye ama hostela akhona eSoweto namathikiti azobetholakala i-activation le izokwenzeka nge-23 zika June kulo lesonto leli lakusasa siyacela ukuthi wonke umuntu osondelene eDube hostel nomuntu nje ohlala khona kulama hostel akhona ayeSoweto eMzimhlophe eMrafe eJabulani naseNansfield sizokwazi ukuthi sifike nakhona ukuthi sizodayisa amathikiti alomcimbi kanti futhi nakhona ku-activation azobetholakala amathikiti lapha eDube kusukela nje ngo9 kuya ku5 ntambama siyacela ukuthi ke nize nizoyijabulisa ngoba bazobe khona noBheki Mshengo namakhabazela kuzobe khona umjikelo kuzobe khona futhi namavikela ambuso kuzonandisa siyacela ukuthi nifike eDube ehostela ngesonto lona leli lakusasa la nge-23 zika June sibonge uNjoko ubhekane nenkinga kuke kwabhalwa ezinye zezindaba lazokuthi engahlaboshwe noma akabuyisa imali ayikweletayo ukweleta imali elinganiselwa ku7,500 rand kuthiwa wayeqashwe kweminye yemicimbi ngeminyakeni eyendlule wangabe sakhona ukufika kulo mcimbi lowo manje kumhlelo womcimbi useyagonyuluka uthi Njoko buyisa imali yami noma ngiyokuvulela icala kuyethusa ke masibona abahleli bemicimbi belwa kangaka nabaculi ekubeni kunemicimbi engaka
ekweleta abaculi bebonke ukuthi kwenzakalani asazi. Asangisobheka naye insizwa uSikhenqe umfokabiyela ukhiphile ngane zawethu ulozolo lwengoma kanye nensizwa uZondi naye ke ingoma yakhe ke isematheni kuze kube manje. Asingamdlela uMono Mafikizolo selokhu afika nje ndimeni nomculo ngale yasingile yakhe ethi Viva